qala manje usangilahle kanjani kodwa manje ukhuluma ngakhombisa uyivikela leyo nto mina ngibaleka nayo ngoba manje wena kusho ukuthi vele ubungangithanda yazi ke mina bengithanda futhi ukuthi ube uyena ubaba walengane yami lena bengithanda ukuthi ube uyena kodwa manje ngendlela actor ngayo ngathi nje ngiyakuzwa mama ngithanda khona eshadile mama hayi bazi mfowethu uthenga khona eshadile kodwa uthando belukhona yebo kona bengimthanda noma eshadile cabanga lengane sakuthanda namanje iphoqa nje isenzo sakho sokuthi mase kufika ingane manje sokuthiwa ayibulawe mfowethu indaba yengane soyikhuluma nayo usisi sikhuluma indaba yengane ngoba ngiyabona impela ngathi icala lidla mina noma ngeke kusabhekwa yena njengomuntu wesifazane kodwa manje idoda ebe wrong kanti kahle kahle uyena webudedengu kodwa ngoba manje ngiyabona manje siyafuna ukumanje ukuthi asangihambele phambili nasekhaya futhi umshado wami uzokonakala manje ngenxa yengane le uma uthi uyena ubebudedengu ngani into engangitheka akazenze mina ngingakholelwa ukuthi uzenzile futhi mina ngikholelwa ukuthi izinto azenzile azakhulelwa wayelenthi umjovo ushaka esebenzisanga ngamaphilisi lawa ngangineze imanje ayawathenga ngikhoja ayawathenga unasho ukuthi angiwathenga ngamaphilisi nesho ukuthi ngibe nayo sho ngoba kwalona akwazi ukukhombisa nalodi iphilisi baba nani ngamaphilisi engingawathenga singathanda lawo mina bengineze imali njalo ngineze imali after 2 months ngineze imali zothenga amaphilisi after 2 months ngineze imali zothenga amaphilisi yazi mina kuyona yonke lento esiyikhuluma la yini enginesho yayo yebo mfowethu ukuthi bengingakhondomayi i-protection bengekho futhi akekho bekhumbuza umuntu hayi ngoba kwaseqaleni nje asasikhuluma into njengaleyo zavele zakhala zavele angizwanga mfowethu zavele zakhala akavele kwenzeka nje mfowethu dadewethu njengoba ubhalile la kwishow yini oyifunayo noma ufuna ahambe yazi ubaba ngapho ukuthi ngempela uyathanda kathanda ingane uzoyigcina simply because of 1 or 2 or 3 ingane ngizoyigcina namanje angikashintshi into engidinga kuyena ukuthi nje yondla ingane noma singangasathandani anginankinga ngalapho uma nje ezokondla ingane ebe ubaba yena ingane yami yokuqala lokuthi ngikhipha ingane yena futhi angisiyo umbulali ukukhipha ingane kufana nokuthi kuyobe kufana nokuthi ngumbulali kuyoba nje isono leso engizohleli ngisazi ukuthi nginesono lapho ngakho ingane ngiyayigcina futhi uma ngizokhuluma kanjani ngokujahe kona ukukhuluma kanjani ba asili laba hayi muthi ukubhedela la uyabhedela bafasili angithi uyazi ba futhi la asili sisolungisa kodwa ngiya-understanda ukuthi indaba unola asikho-ke lapho silungisa nje indaba yakho silungisa indaba yakho mama ubuthi wemfowethu yona indlela okhuluma le ndlela okhuluma ngayo Usifebe yes Usifebe mina usifebe kwaba yiphutha lenzeka njalo iphutha nani lelo uzotshela izwe lonke lelo ukuthi wafeba ma asimlinde chaza simlinde chaza uzotshela bonke abantu wangifebela ehlisa umoya selokasa labo banomama kase ngiso lento empilweni yami lenkathi uzoyilungisa njengamanje ngeke isalunga so abantwana njengamanje kwenzakalani ke ngabo abantwana njengamanje ngenkathi esangilahlileke ngine-stress ngifa ngizama ukuzipholisa ngendlela engangine-stress ngayo ngangibona i-option eyayingcono ngaleso sikhathi kwakukufa kodwa njengomuntu wesifazane ngaba strong for abantwana bami engangibathwele ngaleso sikhathi awudli ekhaya ngoba into oyifunayo uyayithola ngihlalela ukudla ngihlalela ukudla ngoba kusho ukuthi kumele ngidlele nokudla ngidla ukudla kuphela mina ngilambe lapha embedeni ngoba phela awufiki wena awubuyi wena kusho ukuthi khona la uthola khona ngini inkinga yakho kulamba embedeni nemali akekho umuntu owabeze ukulamba embedeni ngoba isigcino bhuti yezwa bhuti ngizocela ngiphumela ngaphandle ngini ngiyaphuma ngaphandle usezocomplaina futhi uzocomplaina ungayenza kanjani leyo nto ukuthi uzophumele ngaphandle khona niyakazulu Eastern Cape ukini ukhona umuntu oneyinwele yes baningi even ubaba amnenwele njalo ukuthi mina nginazo lezo nwele akusho ukuthi nengane yami ngeke ibe nazo uNkulunkulu creator ngendlela yabona ke lesiphe iyangithusa ke leyo ke manje iyangithusa konke lento lethoza ngayo manje iyangithusa nje ngoba phela lento ilula siyikhulumile lento yangenza ngendlela ade ngikhuluma ngawo mina ngaze ngazama olunye usizo njengoba ngize ngafika le khaya socela usizo ukuthi kuze kwazi yenzeke into ngiyilungisa uyazi ngeke ize ngilwe nawe mina uyazi ngithanda kanjani sento sami uyazi mafakwa ngithanda uyazi phambi kwengane uyangikhulukeza nje phambi kwengane ungijijela ngepipi nje ngenze njani mina ngenze njani kumnandi yini kumnandi kanti kubhlungu yini vele ni baba
Ngithi mina ngikhathele bengitshela ukuthi uzohamba uyeke leyo nto. Ukujabula empetheni. Hayi Awu understand. Shuthi ke sesingaqhubeka mhlambe kodwa sibe abangani ngoba siyazi ukuthi uma umntwana wami. Abangani. Yebo. Kade uyindoda yami sesiyabangani. Ngicabanga ukuthi lokho kuzokwenza ukuthi singazondani. Siqhubeke ukuze siyikhulise kahle phela ingane yethu ngoba wena kodwa inzondo sewuyicreateile already. Okay, so Uzawuthini because ndizawugula egqibeleni. So manje And ngeke ngokwazi noma ndimunca khona ngizawukwazi uyimunca pha. kulo 4 years awukaze ucule la kuBhuli. Ndicula njani? Ndicula njani sisebenza icondom? Umuntu wesifazane bazizela-ke ngizothini-ke ngoba isikhathi esiningi bayizela naye udade wabo uze wafika kumina engenzela izinto engingayi-understand nami ngabona phela ukuthi hayi le ngayifunda ivaliwe ukuthi uyangifuna lo muntu. Shuthi manje uyavuma ukuthi Sizoqala ukujima iperformance yakhe emgwedeni isa right kodwa into engicomplaina ngayo ugwayi wakho baba ngathi uyancipha futhi kakhulu. So iyona into ebangukuthi ngize ngibhaleke ishow ukuthi mhlambe is idea ukujima because mina ngiyathanda Uthi mangabe uthenga izinto ezimnandi uthi mina ngingazidli funa ngiyibuka izinto efrijini lalela ke ngikutshele uyabona umyeni wakho uyabona umyeni wakho wayengithengela ukudla wayengithengela manje okay ngokuthi ngangihola kwakufanele ungihlukumeze kwakufanele angithi wena lalela wena wawungwashisa amaphenti akho wena usesikhathini lethoye ngawasebenzisa lawo maphenti akho kutshele ngoba uthi uhlakaniphile ayi ngale leyo ngumile bathi leyo ngane ngumile naye lo mina ekhanda eqinile ngoba aphuma kahle kuthi ngimchazela yonke into ekhanda eqinile na ngingaloko ngingibonela la ngibuza indaba le yaleyo nto leyo ngingaloko ngibonela angikwazi ukuhlala nomuntu mina 7 years ngihlala naye ngonza ingane engitshela ukuthi ukusho ukuthi nje uNkulunkulu weba mhlambe lengane yangakhulu ngabe namanje uphinde futhi umdlalise umama. Ungaphatheka kanjani nje nceke yami ngelinye ilanga uthi uyazi umama usedlalisa omunye umuntu ngoba uyazi ukuthi umama usakudinga ukudlala kodwa manje akanawo umuntu azodlala naye. Ngocabanga nje nceke yami zonke izinceku Niyabhebhana ninayo. Niyabhebhana kahle mfowethu kahle ngeke Nyambozi sisumoya. Sisumoya Nyambozi. Sisumoya. Hlala phansi Nyambozi. Uhambe waqala kuyena noma kunjani? Angithi phela wena ungiphi imali manje bekumele ngenze Nyambozi. njani? Mina lona ngazama ukumsiza. Incane into yakhe ingaka. Ithoyizi nje base ngishilo ithoyizi uyabhamba. Ngamsiza ngamtholela ini amaphilisi ukuthi ivuke. Isiyavuka ke manje usezongihlambalaza. Sawathola amaphilisi angithi wona la maphilisi angenza ukuthi ngibe. Ngoba usotoba akafuni ukulungisa amaphutha. Okay, asimnikeze ithuba lokuthi achaze ukuthi why yezela kwishow. Yini la ibone ngathi wrong nafuna nilungise. Into engiyishoyo lo masenza naye isex iba good uyazi naye abe right ekugcineni wenzani uyahamba uyohlala kubo ngoba esazi ukuthi usengibulela imizwa mina I-right kodwa nje uthi angishaya mfethu. Ayikho right. Xolisa sisicela uxolisa. I-right uthi angishaya mfethu. Ngiyazi ukuthi isikole mangifuna ngishaya Uzobona nosifebe. Uzobona nosifebe. sifebe wena tshela sifebe wena uqamba manga hlala phansi. Uzobona nosifebe. tshela wena uqamba manga shaya phela uyangibhedela lo ufuna ngiyochaka inhlamba Musa ukuthi ngiyakubhedela. ufuna ngithathe lezi ngane zakhe zamavesi adlele ngiyoyilethe ekhaya igcekeni Ini? ngiyolethe ekhaya ingane engingazazi ukuthi ezakephi Ubiza ingane zami ngamafezandlebe kodwa uthi uyangithanda uzobiza ingane zami ngamafezandlebe. Madlame yabo ingakho bengafuni ivese Bengabe uthi uyangithanda kumele ngabe ukuthi ngithanda nezingane zami. Umuntu uma umthanda nento yakhe noma ngabe yini. Ingakho bengafuni uyiveza lento ngikuthande nento yakho kanjani izingane zakho izodala ichaos lapha ekhaya. Ichaos kanjani? Mbukele masikubingelele sikwamukele kuphi na kuphi la ubukela khona le channel sibiza ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngithula uhlelo silungisa umjolo olithola khona la ekhaya ku channel esibiza ngokuthi umjolo show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangolesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcinike
lapho njengoba nango-Thursday ngo-Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama-highlights ukuthi yini ongayilindela ngo-Thursday ekuseni ngo-9. So wena into ongayenza nje uma ukuthi upressile lo subscribe uzothola i-notification ezokutshela ukuthi ama-highlights avela nini, kanjalo-ke ne-episode, full episode uzoyithola nini. Akugcini-ke lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezansi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobe udonate to us ukuthi-ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iye phambili. Asikukaleli-ke ukuthi udonate ngento engakanani, wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi-ke uthole ne-exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoine i-membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcine-ke lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte ey'nkundleni zokuxhumana. Ku-wrong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe omunye uzoyibuza ukuthi why ku-wrong. Ku-wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama-sponsors njengamanje, so sizwa u-YouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama-production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta ey'nkundleni zokuxhumana, lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company, kanti mengabe abantu bebaningi abeza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala matifana lo aningibonini, angilwi nani, ngiyalungisa namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela, siyenze ihambe kahle, siyenze ibe right. Niyazi ngicele ngani, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku-60k subscribers, okusho ukuthi sikhula nawe, bo ukhona siqala usasekhona namanje. Asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye, khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani, njengoba wazi ukuthi-ke indlu lekhaya la senze izinto ey'ningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.